Ngenamukelo Khansan TV, igama Nkhazimulo. Nganza amathongo. Ngifuna ukukhuluma ngesimo la somndawo. Uma sithinta umndawo, sithinta ulwandle, isibhakabhaka, umfula, impophoma, mase sithinta neziziba. Okay? Amandawo lawo, amakhosi amanzi. Ngaphambi ukuthi ngiqale ngako, kufanele ngisho le statement lesi. Mawubheka lapha kusibona kwiBhayibheli, makuthiwa if your words abide in me and I abide in you, you shall ask what you will. Uchaza ukuthi if wena uhlanganisa nami namagama ami ephathi kuwena, ungacela noma yini. Umoya ongcwele ukhuluma nawe. Njengoba sidila ngemimoya, le mimoya le kufanele uhlanganiswe nayo. Yebo i-DNA iphathi kuwena, kodwa kufanele uhlanganiswe nayo. Kufanele ubalanda. Manje ngaphambi kokuthi sikhulume indaba yokubalanda, ngifuna ukucacisa lapha entabeni kukhona nemoya o5. Kodwa usuthinta umdiki, hayi indiki, umdiki wentaba. Okujwayele ukuthi kuhamakhehla. Uyangizwa? Yebo zikhona izithunya ezogogo nakhona, kodwa phezulu kwazi kuthiwa amakhehla ngoba phela lapho agijima kakhulu amabutho la besenza noshaka nosenza ngakhona. Okay? Manje asithi usunyukile-ke waya entabeni, wasilanda isidalwa. Ngaphambi ukuthi ulande isidalwa, indaba fonela entabeni. Ingane yaJehova ifika kokuqala yagijima entabeni. Ukhumbule khona intaba ethiwa Mount Zion, Mount Olive, the mountain of transfiguration. Okay? Now, njengoba unyuka lapha entabeni, ingoba izithunya zikamoya esifo intaba, intaba ethiwa Golgotha. Golgotha because in a place of the skulls, indawo yamathambo, la kwabethela khona uJesu. Wadedela ingilosi lapha esiphambanweni. Into okwazi ukuyidedela inyuke, uyakwazi ukuyidiliza yehle. Akuyona noma iyiphi intaba. Okay? Anything mawulapha le moya ingathinti into ebhaliwe eBhayibhelini. Angifuni ungitshela ukuthi angikholwa kwiBhayibheli. Uyangizwa? Ngoba mawuthenga iTV ifika nemanual, awunindaba ukuthi ibhalwe ngesiChina noma ibhalwe yiNdiya leyo manual leyo. The fact is leyo manual if it makes sense and if ihambisana naleyo moya. Okay? So lapha mawubheka eBhayibhelini imoya ihlangana nabo lapha entabeni. NoMoses naye wahamba walanda ama-10 commandments lapha entabeni. Akekho wazi ukuthi lelo litshe walibaza kanjani uMoses elalinembhalo eyishumi ukufa iphilo kanjani. Akekho wazi ukuthi wasiya kanjani ngoba kubhaliwe ukuthi ephethe ithuluzi. Wanyuka 180 years yaphezulu, iminyaka yakhe imidala waya entabeni. Waspenda about 40 days and 40 nights. NoJesu naye wahamba 40 days and 40 nights. Nala bembamba khona entabeni weyothandaza ebusuku. So ngofuna ukuthinta idala, uthinta phi ebusuku. Sengifundisa nokugobela abanye la akade behambile beyothwasa bafundisa ngeroutine. Umkhulu waqeqeshwa abaluzi. Ngiyangizwa? Abaluzi. So indlela engenza ngayo ihluke kancane. Ingakho mina ngeke kube khona ugobelo sene, hey, kukhona into ongafanele uyikhulume, khona imfihlo edlozini, rubbish. Ayikho into enjalo. uJesu wabethelwa in public. Yonke inkinga esinayo i-crucify in public, sifundisane in public. Ngantshela ukuthi ngikhulelwe. Ngifanele nginike i-maternity ward la enzowazi ukukhipha khona lezi zinto abangifundise zona kulesikhathi. Angibingelele komakhosi phila, omakhosi Msomi, omakhosi Khuzwayo, omakhosi Sanele, omavula kuvaliwe, omakhosi Jabulani, omakhosi Nxumalo. Baningi nabo nomakhosi Khumalo bayinqwaba. Ngibingelele noLesedi noLerato izingane ezibambisane nomkhulu azibe sithembekile lezo ngane Nkosi yami. Abantu abajule kakhulu ngesimo sokuthembeka phakathi kwesimo sedlozi. Okay? OLesedi noLerato lezo ngane lezo Nkosi yami angazi uNkulunkulu wazi ngangipha zona ngqo. Ngoba sidlule emzimeni sayibamba indima sasafika endleleni ndizobazi ngokuhamba kwesikhathi. Alright. Usuye entabeni ke manje. Wafika wabalanda lapha. Okay? Entabeni ehlambulukile. Yingakho kuba ingozi makumele lapho uthwele akusenene izingozi. Uma uthola umuntu oright uzosentabeni ehlambulukile uhlangane nedala zakini. Makuthumbulelile loyo. Isikhathi esiningi njengoba umelaphi ongeke lo mthwalo ke bhodla njalo. Yebo wena ungabhodla phela uze kuyena ngoba amandawo azoqhuma kwena angafani. Kodwa isikhathi esiningi sokumuntu onabaluzi
abazomkhombisa imfihlo la dile yakhona idala. Uma usunyuka usuya lapha entabeni usunqambile-ke manje, into yokuqala ezokwenzeka kuningi kuzoqhuma umndawo, kuyabe olwandle, owempophoma, oweziba noma owumfula ohamba nalowa la phezulu okulwenisa nenkanyamba, amandawo wonke lawo. Nansi-ke inkinga manje, angibeke kanje, angibekele wonke umuntu okade ngilandela for 3 years, 2 months, 4 months, umuntu obuka la mavidiyo ozizwe edonselekile kumkhulu Nkhazimulo, okay? Wonke umuntu odonseleke kumina and wonke umuntu odonseleke kule ngane engihamba nazo ezila ku-YouTube, okay, esezilihambile uhamba, loyo muntu loyo umbethe kanjani? Simbethe kathathu, sama-spiritual triplets. Angiyiphinde lento, umbethe kathathu. Angenza umzekelo, umkhulu Nkhazimulo bamtshela ukuthi namakhehla amabili amawele. Kula mawele lawa omabili kwakukhona elilodwa langenawo umakoti, ngesimo sokuthi nebathi bezalwa lo yedwa wayethuli, ngizwe eshonile, wangaba nomakoti, wangaba nazingane, nyangizwe. Ekushoneni kwakhe uthole ukuthi isimo sakhe kwawukuthi abamlandanga kahle nasesibhedlela, washiywa khona. Shuthi yena akazange alithole uthando lama njengalo, akazange akwazi ukuba nomakoti njengalo, akazange akwazi ukuba nezingane njengalo. Sekukhona inkinga manje lapha emanzini. Once wanqombela laba sentabeni kuzobhoboka umndawo lapha. Lo mndawo masumbhoboka, uyabhoboka abanye benu mkhulu. Ngiyazibona manje ngisemanzini, ngiyabona ikhehla liyeza la liyafemba ngisemanzini, ngiyambona ugogo futhi ngisemanzini sengiqeda ukunqwaba. Lapho-ke lesidalo sesifika sisatshela ukuthi udinga ikhamba lomndawo ukuphakamisa umndawo. Ingakho uma uza kumkhulu angiveki ngiphakamise nomuphi umoya, akusho usekuqaleni bongatholanga leli khamba lomndawo. Usuke utholile kade si-aligna imimoya, siyiqondisa, siyihlambulula, sithi ababambisane. Mase siyabheka-ke lo mndawo ukuthi uqhumaphi. Uma kufika umuntu evathi ngikuvusela umndawo, wazi ngani ukuthi lo mndawo weziba noma wolwandle noma womfula noma wempophoma, and ngeke ukwazi kulanda umndawo ngoba umndawo awuhambi ngaphandle kwani komdiki. Yingakho abanye benu nithi nithinta izinkamba usathi namagobongo kanqwambi isala zigijimisa olwandle, kungathi ungafika uziphonsa olwandle. Uma ufika olwandle phansi lapha sithi kwazi uza kanjani la ungaphelele, kukhona abashodayo. Ngiyaphinda-ke manje, usubalandile lapha entabeni, ubalanda entabeni, uyanqwamba la kaNkhazimulo la kaSikhakhane noma kaMbanje la ekhaya. Usuyanqwamba-ke manje wena sekuqhuma ini umndawo ngokuhlukahluka wawo. Mase uqhuma umndawo sekufanele manje mina ngikunike ukuhamba lomndawo onazo zonke izimpande lezi zamandawo kuyona yonke le nhlanga, abako Nigeria, abako Ghana, abako Mosapa, abako Congo, siyihlangise le impande, ngiyangizwa, zokuphakamisa ini umndawo ngoba sesiyazi iwona i-class A spirit yamanzi evukayo. Mako empophoma sivuse wona nawuvuswa ngendlela yawo, hayi wonke upusha emanzini okumfula ibhimba lapha indaba. Ukhumbule nasemanzini maqhuma amabutho amanzi awumndawo ngoba amabutho amanzi lawo amakhosi amanzi yindaba sithi umndawo. Ukhumbule umndawo umuntu noma umoya wasekhaya komalume osungenandawo la ekhaya ngoba umakoti meshade eza la ekhaya akanayo indawo emsamo ukuthi angakhuluma, uthathwa njengengane la. Imoya komalume leyo kuthiwa umndawo. Manje yindaba mkhulu abantu babe emanzini bafe bangabuyi, baye emanzini kuthiwa babulawe isidalo. Yingoba ngeke ngabe iqala nimbethe ka2 nini entondzelene kumina. Uma ngithi ka2 lo physical okuwena oyinyama usu3 nama triplets akakukho enough ukuthi mkhulu kuthiwe ngibethe. Umbethe kanjani? Umbethe nabantu abawu2 abazalwa bephila, either kwashona oyedwa noma wayenda oyedwa. Yingakho manje uma usuka uhlome kuya lapha emanzini, uhlome emanzini, lo owashona emanzini lesiswini sama wakhe wangalithola ithuba lokuphila njengoba eyiwele, umuntu oyedwa futhi ngale kodwa phela bawu2 ngokuyinyama. Lo aphuphuma le manzini, abanye benisi nyasibamba isisu, ubambisisa uqale kuphuma igazi uthi uyadokotela kuthiwa usubambile kambe sichitheka lo munye usembethe usenomzimba, useyakwazi saphila, lo munye yena wagcina elimele emanzini, usuyalapha emanzini usenolaka, usefika kushaya. Ingakho uthi umndawo abanye bayichaza bathi umndawo umuntu owaswale koZimbabwe noma wasukaphi weza la ekhaya
wathi uzosebenza bamnika inkomo, abanye babona ziyanda inkomo zakhe base bambulala, bamfaka emanzini, bambulalele entabeni. Ingakho injedu uyibona inomaruni ngoba leyo maruni igazi elichithekile nolaka lomndawo, lomhlophe umcebo. Kwesinye isikhathi akusona indaba ukuthi kusuke umuntu wale nkongo konZimbabwe. Isikhathi esiningi abantu benu kusuke kuyingane yasekhaya ezalwe kade eyiwele kwalimala elilodwa. Athi omunye umuntu omkhulu lo ngithinta ukuhamba nomndawo, ngizibona ngikhulele ngizala amawele, kodwa lamawele ayashayana. Omunye athi mkhulu, sengiqeda unqwamba, ngizibona mina manje ngishaya ugogo, ngihlangana nogogo ngiyamshaya. Siyalwa naye uthi lo gogo ngeke mina ngilidle ngeke uniphumelele lana. Usushaya lo gogo ngoba wathi unqwamba. Uma unqwamba usehlangene nawe lo yedwa oyiwele, right? Lo evele nomzimba phambilini. Usekuvela lo amanzi manje seyakuvimbela ezintweni zakho fabe uyazithola, uzibona ulwa naye. Athi omunye mkhulu, ngiyazibona ngathi mina ngiyahamba ngiya kumuzi wendoda eshade nomunye umuntu engathi leyo ndoda sengiphinga nayo noma sengithandana nayo, kodwa khona umakoti wayo. Sho lapho sekuyavela ukuthi kukhona izakwazi ezimbili, esisodwa sasinomakoti, esinye esinomkhonyana, esinye singenaso. Wena lo phuphayo umuntu esimama usu-3 we physical and the 2 grannies, sekukhona umbango lila khehle. Njengami umkhulu Nkhazimulo nginamakhehla amabili, ngowesithathu mina physical. Ingakho mina njalo ubuphana wami kade ephupha ngathi ubona mina nginayo isibonakaliso, kodwa phinde qhamuke mina nginomona engathi yena uyachitha. Kanti manje lamakhehla awuthiwa yabanga ngoba khona ngingenamakoti, kwafanele ngiwahlanganise phezu kwesimo sempilo yakhe. Omunye athi mkhulu ngiyaphupha sengithinta umndawo, ukuhamba lomndawo, isalukwazi sathi sengiyasuka kuwena ngoba ungcolile, sengiya kulo oklini kakhulu. Yabonisa kwazi siyangala, useyasala leyo nyanga, useyasala lo mdiki, useyangala manje kulo owumndango ngoba sekuthinte wona abahlanganisiwe. Indaba eyangala ngoba mhlambe lo gogo wayeshade nalo vele, kodwa ngoba kuqubuka inyanga zabo abaqala, waqala waxhumanisa ugogo lo vela nesimo sesithunywa noma nesimo samanzi, wamhlanganisa naleli khehle. Uma sithinta umndawo usiyabaleka, usiyangala bakukhombisa lo makhehla amabili ukuthi lawo makhehla elilodwa elingenawo umakoti sekukhona umbango. Sekwenzakalani lapho? Usuye emsebenzini sekuvuka amacala, iyalwa phela inyanga. Sekwenzakalani lapho? Usujele umakhelwane. Sekubalekile manje ubahlambulule, ubalungise, ubahlanganise babe umuntu oyedwa ngoba bamawele, umakoti la kubo wakhe. Kwesinye isikhathi kungathi kuba ngumakoti, kwesinye isikhathi kube kuba nguthiwa kuba ngugogo. Uthi ukuthi ingane le ngazange iphile kulamawele isondelene kakhulu nawe, imbethe nawe, kodwa ngiyilapha emanzini ngoba yafela eswini samakho kwamanzi. Ukubona ukuthi isinya samasi omzali sinjengeziziba, kukhona le yambiyo ikhodo kuyinkaba lokuhamba kumfula. So wena umbethe nje oyedwa la ukuwena, omunye ulapha emanzini. Mase usushaya ikhamba lomndawo usuphakamisa, usuyabona ugogo ukuthi hayi mina ngithanda le ngane le kakhulu yamanzi, wena ngikuthandi kakhulu. Lo munye manje usethi vele mina ngizange ngithola ithuba lokuphila, wena waba nomakoti, waba ney'ngane, mina ngasala emanzini. Usuyahamba emanzini usuyalimala. Umndawo kubantu abeza kumina, angazi ngabanye, kukhona impi laphaya yaleli wele onimbethe ngoba nimbethe kathathu. Inyama yakho physical nalaba u2 batshelwe amawele. Oyedwa usuthi ekhala ngoba khona angayitholanga, ngoba makushona ingane esibhedlela kade iyiwele liyasala iwele lilodwa lishiswe lapha mangaphuma ngesibhedlela engangcotshanga ekhaya. Uthi manje njengoba engenandawo ekhaya, engenandawo emsamo, engamiselwanga ilade emsamo, umbethe oyedwa wena la wakwazi ukuphila le emhlabeni, waba ney'ngane, waba nomama, waba nabazali. Usuye emanzini nje uyolanda umndawo. Isikhalo sakhe nokudina kwakhe ukumina ngashiwo esibhedlela, ngalimala mina ngwazange kuba nomakoti, kodwa ngumuntu oyedwa nawe usevusa ida zamanzi yakulimaza yakubulala ngoba uhlanjululiwe kahle, awulandiwe kahle. Ijulile indaba yomndawo. Nyanga izinto engiyishoyo. So mawusuka entabeni uzoqhunyelwa umndawo ngokuhlukahluka kwabo. Abanye benu moyesuka entabeni njengomakhosi Jabulani ngaleza sikhathi waqhunyelwa yini? Amakhosi olwandle, amabutho. Mase kuza amabutho lapho sekudingeka amabutho fese wabhekene ahamba nenzuza yini, okuyi masculine spirit, ngoba omunye umuntu ufike aqhunyelwe umndawo kodwa oyinzuza lapha enzansi sekudingeka ukuhamba lo lwandle. Utho le nzuza iyazi iyeza nje kwamanje nokumhlophe, imnyama kwindawo nomhlophe la sekukhona namanono. Indaba yomndawo ijule kakhulu. Ingakho mangithi ngikhulelwe kuba ngathi ngiyadlala. So kuba kubike uma umuntu onamawele awu2, izakwazi zo2 noma amakhehla awu2, athi umuntu umbethe
angibathise ngathi wena noyedwa wamoya, kanti wena nabanye abawu-2 bamoya abangahlangene, abangazwani, abaxabene ngoba bamawele, omunye waphila omunye akaphilanga, yena khona ngathi afila ngathi warojwa ngazo, akalitholanga uthando lama, lokho kuhamba naye kuba ngathi unakele kuphela. Mina ngizwa la ngiyakhona ijule kakhulu le ndaba, angifuni kuba mude. Subscribe lapho niqhubeke nithola amavidiyo nganzedlule, sikhulisa isimo sesizwe. Ngiyangizwa sikhulisa isimo sesizwe makomalume. Kule video ngizokhuluma nangesimo sokuhlala obeni, ngofayini bume kanjani ukuze izinto zivuleleke nasemaphuphweni. Ngiyangizwa Thongo, ngeke ngiwuchaze lo mdawu ulandwa kanjani, kodwa mina ngendlela lawa abeza ngayo akuyona indlela abalozi abangikhombise ngayo. Ngiyangizwa, angisho ukuthi ku-wrong, kodwa sengilaphe kakhulu abantu abahambe ngaleya ndlela eyi-routine, ngoba ngeke ngisho noma kuthiwa ubona isidalwa sifika sinamaketanga entanyeni, baqamba amanga bathi amaketanga esithunywa. Cha, amaketanga amahle, amaketanga athi bondage. Vele mawuphothuliswe umuntu okade nesithwalo nayengazi unesithwalo, ngoba the minute khona isigubhu sekhona umoya wasekhaya, umoya ongawona sekhaya lapho. Isigubhu phela sifana njengejini, ijini yabuka uPopayi o-Aladdin, hlihla lilaketela lakhe kuphuma ijini, lapha esigubhini khona umoya womuntu. Angazi-ke mina kuthiwa nabaluzi kanjani ubukhuluma nesigubhu sibamba nje uthi khuluma gogo, khuluma mkhulu. Lo muntu lo uhleli la ekhaya kwenziwa imisebenzi, ufuna ukuya ekhaya, usiyalwa lana. Uma ukuthi nekufisa isidalwa kuwena sigqoka amaketanga, cha, fonela umkhulu, siyakukhombisa ngagobela kodwa ngangazi uthwele ngiboshiwe la, akuwona amaketanga ngesithunywa. Akukho ndawo nasebhayibhelini ukuthi iketanga liyinto enhle, alikaze libe lihle. Yebo, uzozibona wena uhlole, uzibone wena u-right ngoba phela isidalwa sifike kwela sinjalo, naso sasingazi ukuthi ugobela waso ukuthi ume ngaleyo ndlela. Afuna aqashwe lo maketanga. Nawo uhambo olukhumbulela, uyathinta phezulu entabeni ubalanda, usuyabuya-ke manje uyalidla lelo khamba lelo phuthula, singena kukhamba lomnyama. Vele indaba uthi wena wenzani Msamo, qhuma nomndawo lapho. Sesibuyela back manje sovusa leyo mndawo, noma lawo mabutho, noma labo balozi, noma labo banikazi, noma leyo nzuzo ngendlela efanele ivuswe ngayo. Ngiyangizwa, angifuni ukuba mude, cha, ingathi umkhulu ugqweleni ikaphi esendlini, bekwathi ngiligqoke nje phela ngizithola ngingedwa, hayi sonke isikhathi imoya ihlale nawo. Abalozi bayahamba bayolwana. Ngiyabonga kakhulu Makhosi Amakhulu, Amakhosi aKhensani TV nesineke senu phela isimo somsamo. Sizama ukuvula la le ngane zonke ngiyifake la, ngiyifake ngoba le ngane ngibona isizwe kufanele ziyibone le ngane ukuthi cha, idlozi linothando, kuyahambeka. Angazi nami indaba ethi angibule umsebenzi siwenza la kombanje nakusikhakhane siveze zona le ngane, kodwa-ke ngisinda nalaba abanye. Manje ngamthola umkhulu, bonke la makhosi la abalulekile ngiyakwazi ukuwathinta axhumane nani. Okay, kuyasiza ungagxumagxumi, kuyasiza ungagxumagxumi Nkosi yami. Uyangidida mase unqambile uphinde futhi uhambe niyohlola endaweni enesigubhu, usuyabangcolisa Ngiyangizwa la ngiyakhona. Ngicela nibambisane Makhosi Amakhulu, siningi isizwe, kufanele siwenze lama testimony. Lithi iBhayibheli, we conquer by the words of our testimony. Yingakho sifaka lama testimony nohambo, ngoba sisiza onjengawe ongazi fanele ngibheke ngalapho, ngoba maningi amavidiyo adidayo nabakhunkuni. Makhosi Amakhulu ufesibone ukuthi yilapho la kukhona khona ukukhanya. Kube kubike uma unesidalwa esisikazayo esingazi fanele ngiye ngayo kusashona sinjalo, kuthatha isikhathi ukuthi ukwazi ukusukumela izinto. Ngikhumbuleke umkhulu, ngenza ividiyo la namanye amakhosi, sikhiphe injula. Bengithe umkhulu nonke uyandingisela isimo somsamo ngo-R4,000 between manje noDisemba kuphela, kodwa sibe nihlale phansi namakhosi imchazele ukuthi yindaba uhambo olunzima manje edlozini ngoba impande zenzijulile. Yebo dlozi, lo ngaphezulu umndawo nawo lona imbona ngathi uyi-dragon, usebenzwa ngamanzi ayisaqhotho lawa amatshe. Ngingeke ngikudaluleke la ngoba omunye uzayithinta le nto leyo kugcina kulimala ingane. Okay, Makhosi Amakhulu niphile.